Phakamisa futhi. Yeah. Bheka-ke manje. Hamba bekusanjena. Right? Cabanga kanjalo. Nami sengiqala ngithi. No. Don't do like that, baby. No, it's not sweet, yeah. Oh, Kanda. Sorry. Yena. Yazi ukuthini bro? Kade sengicabanga ukuthi ngeke ngiphinde ngisakubona. Kunini ngikulindile? Hawu, yini manje? Yini inkinga? Kwenze njani? No, don't touch me. We need to talk, Themba. Sikhuluma ngani manje bro? Themba, I had your phone conversation with Lisa this morning. Ah, you can't be serious, bro. Themba, you slept with her. Is there anything that you can say? Ngicela uchaze Themba. Is there anything that you can explain? Because you made your choice. It was just was. It was just was in. Buka uzazi ukuthi uthini. Ngena uphume entangeni. You know what, Themba? I'm okay. It's just that I won't be able to continue. Bro, ngicela ukuthi ungayenzi le nto kumina. Themba, Uyazi nje don't ukuthi touch me. ngikuthanda kangakanani. Themba, you have to accept this. It's over. My heart doesn't belong to you anymore. Ngizoba yini kodwa baby ngaphandle kwakho? Themba, Ngiyacela ungangishiyi baby. you know that I'm not good at multitasking. Ngeke ngikwazi lokhu ngihlala ngicabanga usuku lonke ukuthi what are you up to? It's not my style. No, baby, ngicela ukuthi ungangishiyi. Yazi ngokwaseqinisweni kade sengiplane ukuthi mina nawe sishade. Don't joke like that. Hawu baby, angiyona nje indoda yamahlaya nawe ngazi. We're talking about my heart right now. Ngiyakwazi ukuthi sikhuluma ngenhliziyo yakho. And I just got a right medication for your heart. Yazi Themba, my heart doesn't belong to you anymore. Awuyazi nje ukuthi inhliziyo yakho ibelonga kumina. Themba, you gave your heart to Lihle when you first slept with her. Hawu ngiyaxolisa baby. Kodwa bekuyinkanuko. Uyazi nje ukuthi ngithanda wena mina. Themba, you have to learn to appreciate what you have when you still have it. Themba, goodbye. Hayi bo. Sibonela Wakhuluma ngosibhodile ngabe ngingafuna nje lapho kahela. Phela king is my life. Wena uvumela. Awungathi ngihlale college. Hayi sifuna ukunawo-ke la first. Ngiyathanda nje nama. Hayi saphansi ngajwayele. Hawu semele nawe sisuke sangwa. Ayakula. Ayi ngiyeveza ufake noma yakho yazi. Awu. Wahamba uthi uyofuna iy'mpahla and then awubuyi nazo. Hayibo. Ngikhuluma nawe nje. Usulelani manje? Yo, abanye abantu apha benemincize shem. Ngikhuluma nawe, uthula ungiphenduli. Ukhuluma uma ngabe sekuthanda wena-ke. Hey. Hola boy, mashaya njani? Mfethu ngingasathi wazi ukuthi ngiqaleke kanjani mfethu ungiqaqise nami. Eh, usayiphose ngani mfethu? Wastress kangaka. Hey Brian, izinto zami seyingazi nomntana mfethu. Awaphenduli ama-calls wami, WhatsApp akaphenduli. Uye bana lento yakho ngakutshela ngasiyekela ukuba nentombi eyodwa ngathi ijuka. Yabona thina asikho stress. Njenganawe phela mfethu. Yazi ngizwa ukukholelwa ethandweni ngangimina lezi. We, shuthi wena mfana ukholelwa entweni engekho vele. Yabona manje sekudleka umuntu kudleke nemali. Ngaleyo ndlela safequza nje uthando. Love is about lust manje. Abantu abafani mfethu. Yazi because umuntu awulali naye mfethu, yazi mina kakuthandi. Obvious ntwana uma ungalali umuntu akukho thando lapho. Yabona mfethu ngikwenzele example la eRes amathekeni ayishaya ngabantu abafana nathi abakwazi ukuxoxa indaba nge-sign language embhedeni. Sign language embhedeni. Abantu bancane mina. Ah, ngifika nawe ngoba ungahlukani ngitshele yami. Hayi ntwana, eke inkani. Bese kushiye nalo gwayi wakho uqhubeke nalo bakho. Okay. Ngikubone boy. Bye bye. Sonke. Yasibusiso njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Yazi, Sibusiso, yazi ngibhizi ngiyafunda. Can we talk later, please? Azi ngiyazi ukuthi uyafunda, ubhizi. Futhi ngiyazi ukuthi it's kind of rude nje ukuphazamisa umuntu efunda. Bengifisa ukwazi nje ukuthi ucabangeleni ngesicelo sami. You know what? Yes, I did. Ukuthi nje into owangicela yona, it's huge. And you know, I'm from a toxic relationship, so I can't. Singiyazi ngiya-understand ukuthi uvela kwi-toxic relationship. But yazi into engayi-understand ukuthi umuntu angakuhlukumeza kanjani nje wena. Umuhle kangaka, buka nje nesimilo sakho, yazi nje uyangichaza. No, stop it, Sibusiso. Yazi Cindy, buka. I'm serious. Kanti into engisho kuwena. Ngiyazi sibaningi abantu abafikile kuwena, bakutshela ukuthi bayakuthanda. Abanye abasekhona namanje. Kodwa mina into engenza ukuthi ngihluke kunabo ukuthi angikho pushy futhi angikho bossy. Ngizokuthanda nje ngenhliziyo yami yonke. Into engicelayo nje kuwena ukuthi unginikeze ithuba. I see. You don't want to give up, do you? You know what, Sibusiso? I will give you one chance. Only one chance. If you blow it, there will be no second chance. And I do not play forgive and forget me now. Yazi Cindy, no wait. Usho lento engicabangayo. Mina nawe sisathandana njengamanje. Yes. Yazi uzongijabulisa ngikholwa ke lethu. Wazona. Ngiyakuthanda ke. Ngiyakuthembisa futhi ngikuphatha kahle. Engikuhluphe. Futhi ngiyabonga ukuthi unginikeze lethuba longinikeze lona. Ngeke ngikuphoxe. No, Sibusiso, uyabona kunabantu lana, we cannot do this here. And futhi kuse-study lana, ngizokubona later ngempisa, safuna ukuqhubeka nokufunda. Eish. Okay. Ngizobona late yes. Okay, bye. Money, I will leave. Things are getting deep. Stacking all his friends up. Stacking all his friends up. Smoking on my blind. Treat you like my gas dealer. Stacking on his friends up. Stacking on his friends up. Donny, I will leave. Awusini. Siya, uyazi ngijahile. Isikonje uzohlala erumbani? Siya, ngihlale 603. Okay, cela usenze unginike number yakho. Siya, you have my room number now. Mana phela kumele ngithi uma sengifika lapha ngenze ukuthi uroom uzobhizi yabona. Ngifuna ukuphazamisa. Kazi ngifuna ukukhuluma into ezingiyicelile. Okay. There you go. Ngiyabonga. Text eh? Okay, sure, bye. Ngena. Hoya lapho. Wala boy masanjani? Izingenza kanjani? Shosho bra. Bebethu unathi ungakiphi azobhena. Ayazi usanophuma bese uyokha amanzi la ngaphansi. Eish. Oh, okay, asingeni. Ngibheka mhlawumbe ngizomfethisa kamanzi. Ya, okay, ngizomthola ngiyethemba. Izo. Shosho bra. Ngicebile sithando sami. Asingizoba ne-surprise. Hamba kancane. Aphamisa, phamisa, phamisa. Ya, beka. Phamisa futhi. Ya, beka-ke manje. Hamba bekusanjena. Ngikwenzele yona sithando sami. Ngiyabonga. Hlala phansi. Hayi, ayazi sithando sami. Ngibuseke kanjani nje? Ngoba khona wena empilweni yami, zonke into zami seziyakhanya nje. Yazi ngiyayibona i-future menginawe. Daddy, continue with your compliments. Actually now, I'm literally standing with my toes. Yazi ngiseba kanjani? Inhliziyo yami nje igcwalisa ngothando. Ngibuka wena nje every day. Ngigcwala injabulo. Uyona yonke into kumina. And yazi ngiyazibona nje mina nawe sesihleli ney'ngane ey'ncane ezigijima egcekeni ezifana nami, esezifana nawe kakhulu. Stop, nothing is. You know what? Stop with your sob stories. Are you going to sit there for the whole day? Or are you going to come and kiss me? Baby, I was like, you would never ask. I was like, ah, nah. Ngiyabonga, baby. Uyona yonke into kumina. Awu, yazi bengithi ngize kuwe, bengithi ngize ebhozweni lapho. Nabantu bengithi ngize kuwena kodwa ayisenami ukuhlangana. Hayi, anyway, ngoba size sahlangana la, asihlala lapha. Yazi kunento endlayo ngempela serious. Intoni leyo? Sihlale la sixoxe la. Kahle izinto zingabili yona. Yazi phela uLondi kunento engayitholi kahle ngaye. Yini leyo? Yazi mfethu uyathula yena yazi. Kodwa manje kunento emhlupha enento nje engayitholi kahle. The other day kungena uLungelo ebhozweni. And then boom. Kwathuka ngathi ubona isibhobo. Hayibo, ngasuka nehaba kodwa who knows, maybe unenkinga uxabene nomntwana. And you need more space and time to process the whole thing. You know what? I know how to read the room. Phela nawe uyazi ukuthi thina girls lesi sikhathi samanje nje sayixakekele nje sisizekile nje sidresselwa amadoda. Bomese. Ah, you're on point lana kasi I think kuzomele ukhulume naye, umbonise, uhlale phansi because yazi usenkingeni kunzima kanjani ukuthi usolve inkinga zakho uwedwa. Kubalulekile ukuthi ube nasomeone ozokhona ukubonisa nje if ungazi ukuthi kumele wenze njani because usenkingeni wena shame. Yazi ngicabanga ukuthi uright uqinisile. Hey, yeah. Kuzofanele ukuthi ngikhulume naye oh. Ayizomele ukhulume naye siwazi. I think you're right. Anyway, oh yazi kumnandi ukuhlangana nawe. Sobonana. Wow ndoda wahlala nje la wejulu ucabangani? Eh mfethu ngicabanga ngani? Ngibhalela ku-WhatsApp mfethu akabuyeli kumina. Kodwa uma ngibheke ulasini wakhe vele uthi last week. Hawu phela ufuna ingwenya yakho izwe ukuthi sikhiphani. Cela ungambizi nengwenya mfethu. Ngiyamthanda mfethu lo mntwana yabo. And akafani nabantu abamtshela ukuba kwakhe endlini day in day out. Especially. Khona uyayifaka nje condom but are you concerned about i-STIs? Ah, sense ubonayo inkulumo yakho. Kanti ikuphi inkinga mina uma ngumtotolozi? Phela mina iy'ngane ngiyayitotoloza mina. Ila ngitotoloza iy'ngane futhi. Hawu. Angithola inkinga yakho. You make everything about the sex, but it's not. Yeah. Okay, zithini vele ngolonje? Ulondi mfethu like every time ngizama ukukhuluma naye ukuthi we should like take things to a more intimate stage avele athi no akekho ready yabo. So ngeke ngikwazi ukumforce mfethu. All I can do is wait ukuthi aze abe ready naye. Yabona-ke, ingakho ngizokuxosha mina. Yabo esikhathini samanje mfethu, no means yes. Kodwa ukuze uthole lo yes lo, kuzomele ukuthi ube romantic mfethu, ube ne-romance umjita. I-romance ngani, ngeke ngavuma, masimanzi ngeke ngavuma. Share romance mfethu, ibe deep mfethu, nomjita. Yazi, as much as I like listening to i-advice yakho, but I think uyangilahlekisa right now. No can never means yes, bro. Hayi, yabona. Ingakho uzoqeda i-degree ungakazi utotoloza. Buka nje thina mfethu. Mihla lamalanga mfethu sawuphela umsebenzi sishaya isinqa. Asinankinga mfethu. Okay, if you say so. Say so. Ya, njengoba ngikutshela nje Zama. Yonke into yenzeka ngokushesha. Angazi nami kwenzeka kanjani kodwa I just want to focus on my studies manje. Sengikhale kone. Yonke into yenzeka ngokushesha. Kodwa manje sengifuna ukufocus on my studies. Sengikhale kone manje. I'm really sorry ukuthi bekuzofanele ukuthi udlule kuyo yonke le nto uwedwa. Kodwa do you mind if I can ask? Ukhona umuntu ongamtshela ngale nto? No, why would I tell anyone that I was raped? Don't be angry. I was just trying to help because Cause ini ufuna ngibe loving into esho yonke ufuna wonke umuntu azi ukuthi ngake into yokugcina leyo ngazi ukuthi abantu bafuna bayazi ngayo. Ekucela ngicela ukusapothe nje kuphela. Ufuna isupport yakho nje kuphela. Into engisho at least tshela i-boyfriend yakho nathi uyena umuntu ozokusiza ey'khathini ey'njena, udinga umuntu ozoba seduze wakho akusupport ukuze uzodlula kuyo yonke le nto. And enye into okufanele ukuthi uyikhumbule, lezi zinto uma ike yenzeka le nto ilokhu iqhubeka yenzeka over and over again. Please. No, rape ayiqali namhlanje uzongisabisa. Ngiyazi ngizokhohlwa ile nto within a month or so. Mina nje ngicela ukuthi nje ungisupporte kuphela mkhulu. I was just trying to help. And by what? Telling me that the history will repeat itself. Ay. Bengizama ukusiza nje la engingasiza khona. You know what? Just shove your stupid opinions to yourself. Hamba Zama, hamba. Hayiwa. Ungene kanjani la? Angithi wena wanginikeza okay. Buke, ngikubheke yonke indawo. Oh, hayi Themba, hayi ngingachaza. Ufuna ukuchazani? Unyamalala usuku lonke without saying anything. Uyini ofuna uyichaza vele? Cha Themba, mina sengikhathele nje ukuthi njalo kumele kuhlezi ngiyichaza la kuwena as if we are married. Usengibe Themba yini? Ngishayeke Themba, angithi vele uhlezi ungishaya, ngishayeke uzobe njani namhlanje ngishaya. Thula wena. Antombi mfethu, uphi uSindi phela senginesikhathi ngimgcinile angisamazi. Bo, ngangicela ngaloyo girl. Lo usayitholela isoka lapha e-three tshele. Bahlezi bela ngoba u-two. Ike ema-lecture room, ike esikoleni. Kubukwa bona yakutshele girl. Hayibo kahle naloyo masukuba nehaba ngoba mina ngiyazi ukuthi basazohlukana. Hey! Ngeke girl baze bahlukane. Ngizobona phela. Ngeke. Ameni-ke bafethu aniyibambeni lapho. Ngizwa kuthiwa uSbu benoPatricia ave bethandana umshado sisi. Into nje yabe serious. Bophele kahle kahle nje ifindo-ke khulunywa nje ngefindo. Ngeke girl, musungitshela ngoPatricia. Mina ngikutshela ngoSbu benoCindy tshele. Bahlezi bela. And nje ungangitshela lo Patricia angazi ukuthi ufunani endodeni yomuntu. We wazwa wasilaya-ke weSbu sayisamelwa uSbu nani senze lokhu wena ukhulume ngaye-ke koze koshona ilanga futhi mina iy'ndlebe zami sezoziphumela ubomvu lokhu kumelelana igama elilodwa. Hey, awumncane-ke wena. Washisa kangaka nje ngoSbu usuyamfunani? Hayi, singizihambele ngaze ngivele isimile lo msangano wenu. Uyamfuna. Uyamfuna girl. Uyamfuna. Uyamfuna. Oh boy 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 boy. That's it. Walala la ngalesi singenze njani mfethu umbhede wakhe encizeni? Ucabanga ngani mfethu? Nje, bro, I've got a lot to think about. Hey, awutheke solala ke thina mfethu. Uzobona le nto abakuyikhotha ngengane eyodwa. Sure, bro. Sure. Awusanda sami wantu. Yebo, kade wena ubulindele la. Bengalindele umuntu ukuthi nje engalindele ukuthi ngingafika wena. Oh, ayi. Sahle nje bengizocheck-a nje, that's all. Umuntu uyathandwa phela kulezi nsuku. Sekuqaliwe nje ama-surprise visit, yini ezolandela? Ama-surprise wedding. Oh my God, my surprise wedding. Early so. Ah, oh shit. Ewe room yethu. Khona lapha. Yazi kunengane eshayisayo la ntambama mfethu. Uzazi mfethu uthi ungishayisa ngomoya kancane. Hayi mfethu ngitshelele ukuthi ngikhathele mfethu. Eyi, lokhu ngikhipha futhi mfethu njalo. Hawu mfethu awuhambe mfethu. Mina ngihlele mfethu ngiphumele ufike ney'ngwenya zakho mfethu lana. Hlele ngiphumele nginika ispace sakho sidingayo sonke. Kodwa sekuyimina namhlanje usuyabhamba. Ah mfethu ukuthi nawe awuyicuphi ikhala mfethu. Ah, Oh mfethu. ulesingabi mfethu namhlanje. Ngifuna Ah, ukuphumula mfethu ngoba umuntu uyabhala la esontweni. Isabatha mfethu namhlanje kodwa mfethu awuhambe mfethu. Alo majideni ubamba 1 or 2 fulele ube right. Clean phela. Clean ba mfethu awuhambe. Mina yimi mama ngizofaka ngami mina la endlini ngicela ukuthi uclean. Yini awuhambe Futhi la ke ngathi leyo ngane ingakucoshisa ngoba asazi phela ukuthi uyiringela kanjani. Uma ngoba ungisiza ngalutho ngiyikhinela. Lena. Wow. This is a surprise, eh? Hi babe. Ngiyasana sami. Ngiyaphila phela njani? Ngiyaphila. Eh yazi you can read my mind. Really? Yeah. Yazi nje njengoba ungena nje bengisacabanga ngawe. Ah, baby. Hayi, sengifikile. Yazi I was wondering nje ukuthi emlenze yakho ayibuhlungu yini. Not really. Why? Ukuthi nje eyi, ngicabanga nje usuku lonke namhlanje. Ha, ah, love it. Yazi wena. Yazi baby. Ububhizi ngani nje kule nsuku? Yazi unqabile nje angazi kwenzakalani noma kuwukuthi wena ubaleka mina. Baby kanjani nje kodwa? No, I was busy studying. Nako-ke waqala studying kwakho wena ngokufunda nje amapheji awu-2 encwadini ye-education sukhathele ngathi kade uhlakula. Ubona wena baby udlala ngami. Yazi namanje nje just feel tired. Ngisafuna ukuyolala nje just to rest. I've been studying. Ah, ukulala futhi. Yeah, I have to. Oh, okay. Yazi ngicela ungibhekele ifoni yami la angani noma uhleli phezu kwayo ngifuna ukubheka isikhathi. Khona kumele ngiye khona. Not really, there's no ayikho ifoni yakho la. Oh, okay, ayikho inkinga ungibhekele kweyakho. Yeah, baby phone. Bengithi ngizokubona, ngizosheshe ngibuyele emuva kahle kahle. Hey, ungazongibhedela wena. Sokuqala manje ukuthi muza la ushiya ifoni. Baby, ngoba ngisho I was busy, so bengithi ngizokubona kuphela, then I decide ukushiya ifoni yami endlini. Oh, wena kumele ngikholwe leyo nto manje. It's true. Ngizalana nababy woza. Baby woza. Woza. Eh, yazi wena. Woza. Bengizela ngizoxolisa. Ngiyazi ukuthi le nto engiyenzile kade ibuhlungu, ingakho ngila ngithi ukuthi right. Cela ungangithinti. Cela ungangithinti, Themba. Ngiyazi ukuthi le nto engiyenzile kade ibuhlungu, kodwa ngiyaxolisa baby. Uxolisani, Themba, uxolisani. Vele ubungaqala ngithi into ohlezi uyenza leyo, angithi? Ngiyakwazi Cela lokho. ungiyekele, Themba, musa nje ukungithinta. Baby, ngizoxolisa ngenhliziyo yami yonke. Ngiyazi ukuthi le nto yayizolo nami angazi ukuthi ngiyenze kanjani. Ukuthi nje ngisuke ngapha Vele into kwesikole. ohlezi uyenza, Themba, ngoba uyazi ukuthi mina ngizokuxolela ngoba nakwazi ukuthi ngiyakuthanda, angithi? Angithi uyazi ukuthi ngiyakuthanda, ingakho nje udlala ngamanje. Angithi, Themba? Nami ngiyakuthanda baby ngenhliziyo yami yonke. Ukuthi nje bekuyiphutha ngenxa yesikwele. Ngiyaxolisa. Isikhwele sani, Themba? You treat me like trash. Ngathi ukuthi awungithandi, awenzisi nje ngomuntu engithandayo. Ngiyaxolisa Themba sami. Cha, Themba, udlala ngami nje wena. Ngiyathembisa ngeke ngisayiphinda leyo. Cha, musa nje ukudlala ngami, Themba. Ngeke ngisayiphinda. Sengizokuphatha kahle manje. Yini into ezoba umehluko manje? Yini into ezoba umehluko manje, Themba? Eh? Uzobona baby, uma ungangixoleli uzobona. Kuzoba khona umehluko. Ukuthi ungixolele. Cha nje udlala ngami. Ngiyaxolisa Themba sami. Ngeke ngisaphinde ukuhlukumeza mina. Make waphinda nje futhi. Buka, ngiyaphuma kule relationship Ngeke mina. ngisaphinda. Ngiyaphuma ngempela futhi. Ngeke ngisaphinda. Ngixolele please. Baby, isithandwa sami uletha ukukhanya empilweni yami. Look, I'm tryna ball with you, take it to the top and flex with you. All the money that we make can buy love. What you have is too real, let's keep it cool. Baby, baby, I gotta take you on this every day with you. Sawubona. No way, stop it. Sawususha ngama-levels ufuna i-hug njalo. Mani, ukuthi ungahlali la. Thatha room zaleso ungafuni lutho into zakhe. Uhlala empilweni wami. Okay. Bona now so prepared. Welcome us. Nah, eish, uzongipha. Oh. I thought uthe sobuka movie together. Kodwa manje ngibona your laptop is still off. Ya, vele ngithi bengifuna ukuthi ufike wena kuqala bese sokwazi ukuchoose imovie ndawonye. Okay, I see. Yeah. Ah. Sindi, Yep. ngithi yazi ngiyakuthanda. And ngiyakubhalela WhatsApp kodwa wena indaba yami ayiqozakali. Uma ngithi ngiyazama ukuthi sikhulume ngale nto le, vele weqa amagula ngingazi ukuthi ngithini. Mina ngiyathanda ukuba nawe. Uma nginawe, yonke into yami ivele ikhanye. Ubona isimali sakho, ngiyathokozisa inhliziyo yami. Amehlo akho ayangibusisa. And I can't worship the grounds you walk on. Uthi ungivumele ngibe isithandwa sakho. Ngiyakuthanda yezwa. Ngimisele ngawe. Usinike i-chance ukuthi sibe ithandani nathi. Ngiyakuthandela. Everything you got it, homie. We were raised, we were clean by the blood of Holy Ghost, by the blood of Holy Ghost, by the blood of Holy Ghost. infinity. That's the only time I'm feeling it. Only relating the stars. They bringing the light in the dark. Can I talk, can I bark? Making sound to the Lord. Can I talk, can I bark? Making sound to the Lord. One cash for the cup, a lot of people feeling so blow back in back. Gotta think you got it home. We were raised, we were clean by the blood of Holy Ghost, by the blood of Holy Ghost, by the blood of Holy Ghost. One cash for the cup, a lot of people feeling so blow back in back. Gotta think you got it home. We were raised, we were clean by the blood of Holy Ghost, by the blood of Holy Ghost, by the blood of Holy Ghost. Tryna stop you, but I'm gon' win. Working high, tryna raise a bar. Tell the boys, yeah, I got a plan. Kiss the gym, tryna get a beat. Got it up, vibing on the speed. Getting in, getting in. Awe? Hola Masindi. Izwa kanjani? Showcase. Asudabukisa kanje ukuthi isende kulile nje le ngane. Ah, mfethu azi dawo. Njalo isimo mina ngiyidlala ingqondo. Awacheka umqondo. Ngibona ukuthi nami kumele ngomqala baba. Angikuboni lutho nje la mfethu. Eh? Angikuboni lutho la. Ayikho lento kanjani. Umuntu angalala nengane ubusuku bangayenzi lutho. Ngazodlala. Ayasazi. Ayasazi. Udabukise nokudabukisa. Ubuka la. Eh, nje. Ngazi uzozenjani kodwa athi khona. Athi Sazi phela besingekho nathi. Sazi. Sizwa ngakho. Athi khona mfethu. Kodwa angixoshile mfethu athi khona. Thatha laptop yakho. Stay humble, no drama. Stuck on my shit, I'm a slave. I told my mama we gon' make it. Been around, been around. Stay humble, no drama. Stuck on my shit, I'm a slave. I told my mama we gon' make it. Been around, been around. No one don't fall. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No one don't fall. No, no, no. Eish, well, azibohamba ngathi yakwedela. You're kidding, right? Ayiwa, I'm serious sithanda sami yazi. You know, modeling's my passion, but ukuthi bengihamba ngathi ngiyamodela. Hayibo, Dlala ngami baba. since when i-modeling is your passion? Hey bo. Usho- I'm used to. Usho ukuthi wena ungahlula mina i-modeling. Hey bo, vele unakuhlula mina. Oh, this is a competition man, yeah? Hawu, ayikho inkinga uzobona ukuthi kuza phi. Oh, okay. As in, Yeah, babe. bring it on. Okay, babe. Come and show me. Oh, challenge accepted, yeah? Yeah. Let me sit. I'm gonna show you flames. Go. Oh my God! Ah, namodela ngathi intombazane. Ngi-challenge wena nje uyintombazane, ungengimodele njengentombazane. Yes. Wow. No. Shame. Let me Your show turn. you. Let me show you. Wait. Ah. Babe, I told you, I'm the cat. Right? Ah, cabanga kanje. Nami sengiqala ngizwe. No! Don't do like that, baby. No, it's not sit here. I'm right in modela. Good charm in my eyes. Akungcono kodwa ngoba ngimodela wena kuphela, ngibona wena, ngeke ngimodele abanye abantu nje. Oh, baby, come on, guys, surprise me. Oh, come here. Sorry. Angikhumbule phela. Indaba ngayibamba ifoni bese ngiyakwazi phela ubuyele kuyena. Ngidinga i-explanation ezwakalayo. Bengibhizi ngisenza isikole and bengazi ukuthi uma nginaka ifoni ngizobuzini. Okay, that's good. If you say so. Yazi ufuna ukukhumbula? Angazi. Ufuna ngikutshele? Yazi ingoma leyo because it come on now, take it over. Okanye lena ithi ayabhampa amagwinya hotel izakhe. Hayi ngiyazi kodwa ngibona usisho lento oyenzayo manje. Funa ngihlale phansi. Yeah. So right then, Ngiyirathi wena. ube comfortable. Okay. Ngiyabuya ngo. Okay. Ah, ethanda hip hop? Hayi no ah. Hlala nje Kancane. nje. Na ah. Okay, fine. It's fine. Hip hop nje leyo. Come on, first, so eyodwa nje. Ngithanda, I promise you. Amngani wami. You're nice girl. No. No, ah ngangathi. Alright. Ngathi. Ngathi Yazi ngathi. siyafuna. Ngathi Intombi yami nje. Ngathi. Ngizonikeza wa. Ngathi. Azi silungu sidale. Angifuni Nansi. Kanti ubani ndoda yakho wena? Utheni ma? Awu ntwana ntwana, unjani? Ah, awuzabonakala ukuthi awukho right, kwenzakalani? Yazi kubhaliwe nje ebusweni bakho ukuthi awukho right. Yini engikhohlela yona? Hayi ngcono ngoba ukho right. Phela ngiyazi ukuthi ngikhathazekile ngawe kanje. Ah, yabona-ke that sounds like a plan izinto uyabona-ke kusho ngokulindela-ke nithi. Okay, so go. Hayi kodwa buka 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 ngithanda kanjani. Abangazi. Hey. Yabo kubuye imovie nawe futhi ayi usangane kuphela. Ukuthi hayi ukuthi wena umthandi lo mama wena. Hayi uthanda kanjani. Hayi bo uyabheda nje. Hayi ngikuthanda kamnandi futhi. Ufuna enzeni wena ngoba kuyaphoqa usakenze nje manje. Hayi hawu. Ngenza ngcono Buka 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 into engichazayo. Asibuye isimali sakhe. Asibuka. Wena nje uthanda lo gogo. Ukuthi akangichazi. Hayi hawu ngikuthemba nje uthanda ugogo. Buka nje ngakuchazela kanjani. Owaza la mbhedeni ulala esibeni sabhoka ntwana yami. Isifuba sabani? Isifuba sabhoka lesi. Ama boy. Hayi suka ngiyanga. Usasengigibela nje ngoba vele ngiyagodola. Ngifike kuyabanda vele. Isifuba sabhoka. Awu manje sekumele kube wena wedwa-ke. Awu, awubambi ngani wena? Hey. Yayibona into ekutshena ngayo. Angibona lo mama. Ah. So vele waleya. Esiyafudumala. I'm for the first time. Ulahlela ikotoni lomntwana nice. I'm on for the second time. Kumele ngikhiphe ifoni ngishuthe naye. Mugqoke isigqoko, mina uyangihlanyisa. Mugqoke isigqoko, Mina uyangigulisa. Yini? Wahlahla amehlo njengathi ubona isipoko kwenze njani? Nothing. I was just thinking nje. Ngiyakwazi phela wena. Ngeke uthi ungathi ucabanga nje bese uyakhala. Kwenze njani? Life is so unfair to me. Why God created me to be a toy for a rape? Awukhulu. Bengimthemba Zama. Kodwa yena wenza ngenkani ngamtshela ukuthi angifuni. Kodwa yena wenza ngenkani ubuhlungu. Umjuluko wakho ungcolile Zama. Usuphezulu ngami. Wait, wait. Kwenzakaleni? Ureshiwe? Ubani kuphi? Nini? Bekwenze njani? That bastard donut. Moya isithi ukuthi I'm gonna kill you. That bastard man. Yabona nje usungena kahle. Ngishela amagama namazwi. Ekuseni Ntwana, wenzani lapho? Ngisabhizi bhizi la ngisasha ama-assignment. Mfethu. Mfethu ngayithatha advice yakho mfethu. Yimi Ntwana. Akhumbula ngikuxoxele mfethu ukuthi uLonda akafuni ngingibhebhisa mfethu. Kade lana-ke mfethu izolo. Ngayithatha-ke le advice ethi no means yes. Mfethu angizongijwayela mina ngazi ngiyayisho leyo nto leyo. Kazi mina mfethu uzama ukuba convincing mfethu hayi uthi uthethe uyisilwane yini? Mfethu lo mthetho onjani? Hayi mfethu ngazuyisho leyo nto leyo angazi mina ngisho leyo musu ngiqambela amanga. Hayi angazi mina ngayisho leyo nto leyo. Ngangithatha advice kuwena mfethu njengebhuda yami. Hawu lo mjita lona. Mfethu phela nami kumele ngibe insizwa mfethu yabo. Mfethu phela hawu usuyithathele ngenkani. Zama ube nesongo awuzumjita. Hayi mfethu. Eh iwona lokho ekwenzami ukumtshengisa ukuthi ngumjita mfethu yabo. Wena Nathi! Yini manje? Ubani lo? You! How could you do this? Uyadlengula wena. Sidlengula ke sidlengula sonke angithi wena umntwana. Dlengula. Yazi njani? Ngiyaphila nami. Eish, yazi bengicabanga ukuza lapho late. Uzobe ufree mhlawumbe? Angazi. Ngizokwazisa late. Ya, angikazi ngizokwazisa late uma sekune-show. Okay. Indoda yakuthanda wezwa. Nami futhi. Alright. Okay, ngiyeza manje. Okay, sure. Ngena. Hey, oh, njani? Ngiyaphila njani? Oh, nami ngiyaphila. Hawu, bengizobheka uzamukela. We yazi usanda ukuphuma ngazi nomuntu yethu. Oh, ya, ngizobuye ngibuye-ke ukuze ngibuye. Okay. Okay, yazi manje ukuthi ngikhuluma nawe. Hey, ya, yazi. Konke ngifuna phela wena manje ngizokumati. Ngoba ngihlala namhlanje ukuthi siye ephathini, uthemba kade asimile. Size ephathini, sobe nabangani bakhe. Sobona izobe ikhipha nje namhlanje namhlanje cabanga. Ubani uThemba oh? Uthemba awu esinye nje isigidi sala ngichithela isizungu ngaso nje. Ayi mina ngi-right angifune ithemba lokungamali. Ngiyacela, Nazo wena phela ngikho right yazi kumele ngilale. Uma uhlezi ulele la endlini ubhorekile, ukuphuma phela shawa umoya la ngaphandle. Ayi ngi-right phela ngiyabonga. Okay, then yeah, if you change your mind, you go 311. Ah, ngeke. Ngiyakhipha oyiphathini, kube kumnandi. Ah ngeke ngisho umqondo nami khululeka ngibona enjoy. Hayi awubhora shame ngizobona. Sure. Isithandwa lethukhanya empilweni yami. Phela bazobathuleka nje la. Hawu yini manje? Ethandayo, oh, ayikho inkinga ke. Oh, mina ngicela, oh, yabo, yabo mina la, oh, siyazi, siyazi, wela. Hayi, oh, mina ngicela, hayi, mina ngiyazi ukuthi ngeke into yona, oh, ngicela, ngicela mina, oh, ngicela ngawo, oh, yabo ke, oh, hey, oh. No, angikhathele mina, oh, hey. Seyilele lezi. Kasho wasicela kuyana nje. Iqeda ngeke Hey boy, bese. Hey boy. Wahlise mfethu isikhulala mfethu. Wahlise umsindo mfethu. Ngokale okhulumayo. Yabo sandisele umsindo lapho sifuna ukulala thina ngeke. Bafethu umsindo wenu ungaka bafethu. Hayi. Osophuza ya. Wahlise irede lapho mfethu. Osophuza. Akune test kusasa. Sowehlisa. Hey. Osokuhlaba. Relax. Ngesizwe manje. Oh, mnandi bhiya. And again. Wenzani? Uzalapha nje. Into enenzani? Hey, buka nje unjani? Hey. Hey, ukephi? Usesikoleni, why? Ngiyazi usesikoleni. Ngitshele ilocation ukuthi ukephi. Ngize kuwena. Ungayisilima lo. Ukephi manje? Ngiyadlala ngisayitolo ePentown. Okay ke kuhleke ngoba nami ngila eJoji manje. Ngiyasuka ngiza lapha ePentown eyitolo. Ukwesiphi isitolo ngize kuwena? Ukephi? Ngensilima lo. Singihamba ngiyogeza endlini yami ngizobona ntambama. Okay. Awumele kuphezulu. Okay, ungangibhalezela inkinga. Okay. That's why I'm saying. Hawu, ngiyakujahile. Ujahele. Just in. Sibonani wena. La emambreleni mfethu kuzobe kukhona u-DJ Lamoja, kukhona Sofia Town, kukhona komalume Kolkente mfethu, sizoba lapho ngicela. Ngicela mfethu, ngicela. Ngicela sizobe ngikhipha, sizobe kumnandi mfethu. Ijiki mfethu uzobe ziwa nje uma phansi ngizobe ngithi asizobe la khona. Ngiyacela, ngicela, ngicela. Mambreleni futhi. Eh, sizoba le khona. Hayi ngeke, mfethu, ngeke ngikwazi ukuya mfethu, yazi angikho right kanjani. Yabona lesifo sikubambile right now. Uzofika usikhiphele khona. Lalela mina izwa ngami. Asambe siye khona, uzofika ukhiphe i-stress khona, stress right now. Mfethu, aze Asambe nje, asambe. Angiboni ukuthi kujike uzongisiza. Uzokusiza mfethu, ijiki izokusiza. Zwana ngami, izokusiza ijiki. Asambe uzokhipha i-stress lapho embreleni. Kuzokhona no-20,000. Mfethu, emaplayitini mfethu, gijima oLamoja, gijima oKolkata, oSofia Town mfethu. Cabanga, izobe ikhipha. Eh, mfethu, hayi. Eh, mfethu, eish. Hayi mfethu ngeke, mhlawumbe ngingafika lezi. Ikhanda lami sesizogcwele into eningi mfethu. Ngifuna ngishawa umoya. Usubhora kanjena, usubhora kanjena, sizoba le khona phela. Hayi mfethu, hayi ngeke mfethu, uyophakathi nabantu mfethu asemnyameni. Hayi ngeke, ngeke kulunge mfethu, hayi. Engcono mase kulate sihambile mfethu abanye abantu mfethu kusele abantu abancane. Ngakwazi ukuthi ngifike. Sulamajele awuboni ukuthi uzongibulalisa, uzitshela abantu ukuthi mina ngiyashisa. Phela umuntu usuke ebusweni bamajita, abantwana bayangifisa futhi bayangifila. 22's in the mix, yabangena. Tothi kudala simba igolide kwate. Ngiphosa amagiligidi, sisi askisi bengazi inkoki isikhindi. Ubani okumeme lo mcimbi? 22 vala umnyango, sengibona naboshwazi. Hawu Bonge, wahlala wedwa nje, kwenze njani? Bonge, hawu, indaba engathi uphatheke kapho, uyakhala? Ayinalutho. Hawu, ngiyakwazi phela Bonge uma ngabe u-right noma ungekho right, indaba. Ngithe ayinalutho. Hawu. Bonge, yazi ibuhlungu-ke le nto engiyibukayo ukuthi ngikubone ukuthi uphatheke kabi kodwa ubone ukuthi awunalutho. Ngithe ngi-right, ngicela ungiyekele. Hawu Bonge, inyembezi ngiyazibona nje, ngiyabona futhi uma ngiyakwazi uma u-right noma ungekho right. Ngicela ungenza ngazi ukuthi inyembezi zami uyayiqala namhlanje. Angithi kuhlezi uyibona ungigandaya la mihla namalanga. Hawu, lokho kwenzeka ngoba nakho umuntu esakhula engakayi-understand into eziningi. Bonge, ngiyaxolisa, ngikuphinde kwenzeke lokho. Uxolisani ngempela, uxolisiswa ungigandaya, ileyo nto exolisayo. Wena uma ngingashaya nje ngikutshela ukuthi ngifuna ukuthi ungithanda kakhulu, kungenzeka lokho? Angeke. Nami ngangiyitshela ukuthi uthando luzoba iyona ndlela ezokwenza ukuthi ungithande ngayo kangcono. Ngiyaxolisa, lento eyenzeka ngiyiphinde yenzeke. Mina nje ngikhathele, sengikhathele nje, musungibamba futhi ngikhathele. Angisafuna ukuthanda, angisafuna ukuthandwa, angisafuna lutho, ngikhathele nje. Ngiyaxolisa, ngisaphinde Ngikhathele impela. Ngiphinde kwenzeke lokho kwenzeka kwakuyiphutha ngoba umuntu wayesakhula. Ngiyaxolisa, ngeke ngiphinde ngikwenze lokho. Ngicela ungixolele nje, ngicela ungixolele, ngiyaxolisa. Hey. Hey go. Vuka. Ufunani la? Indaba baby. Hayi bo, ufunani la? Hamba. Wenze Uzothini njani? usihamba nje uma ingafika la? Hawu baby, ngoba nje sivumelene ukuthi Eh, eh. ngibe la nawe. Eh eh. Cela uhambe. Ngoba sobabili nje besivele sesiplanile ukuthi siyenze le nto. Siplaneni. Siplaneni Indaba sinawe. izinto ethuka somvusa buhlungu kanje. Uthatha i-advantage ngami ngoba nakho ukwazi ukuthi nginey'nkinga. Hawu, ungayenza njani? Ngangithatha ngikhuluma nawe. Kodwa Ngicela baby, ukuthi uhambe. Ngoba Ngicela sivumelene ukuthi nje uhambe. sinawe. Hamba. Hawu. Hamba. Thatha into zakho. Ima bengingayenza kanjani le nto ukuthi ngithathe i-advantage yokuthi ngilale nawe? Hamba, xosha, thatha yonke into yakho, uzogqoka le ngaphandle. Sivumelanile nje, wenza ngazuthi manje. Mi, hamba, uzogqoka ngaphandle. Thatha iy'cathulo zakho. Ngicela ungihambele nje. Kodwa bese Ngicela ukuthi uhambe. Ngicela ukuthi uhambe. Kodwa baby. Ngicela ukuthi uhambe, ngicela. Ngicela singayibangi. Oh, unjani? Uyaphila njani? Ngiyaphila nami, yazi bengithi ngize endlini yakho ngifuna ukukhuluma nawe. Oh, ayikho inkinga, ungangena sixoxe, ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Ungahlala la. Ngiyabonga. Mfethu, yazi bengifuna uzobonga phela ngalela langa ongenzela yona. Oh, ngiyajabula nje ukuthi ngafika ngesikhathi futhi ngakwazi ukuthi ngikusize. Yo, hayibo, yazi mina nje angikhumbuli lutho nje, like lutho, ngangidakiwe ngine-stress, uno angimeme ephathini nje manje nje ngangidakiwe. Hhayi, ngiyakuzwa. Kubalulekile ukuthi nje abantu ophuza nabo ubabheke, ungahambi uphuze noma ubani lo ohlangana naye. Hayi, luckily mina notshwala nje siphinde nje sibonane after that day ngeke. Hhayi, okungcono ngoba usifundile isifundo le nto yacishe yenzeka. Heyi, ngibonga wena nje kuphela bandla, angazi nowafana ukuthi wayezongenzani. Hhayi, kuhle ukuthi ufike uzobonga kahle, so right. So ngibona kahle-ke manje. Hayi, uthi ngikushiye, ngiyabonga yes. Ah, okay, awuhambe kahle. Okay. Sure. Mani nakho singena indaba. Awu kahle. Yazi like ngizamile ukuthi ngiyizele le message yakho. Ngicela mhlawumbe uyadlala. Kwenzakalani? Angidlali. Kwenzakalani? No. Ngoba message ibikhona and I won't change my mind and I've made my choice. Ungishiya nje kanjani? Funa ngenze njani? Ngiqamba amanga? Yes. Ngiyacela. Ngiyacela. Bengizokwazi. Baba. Ngifuna into okumele kube ngathi ngiyayenza. Ngifuna kucace ukuthi sengithanda kabi manje. Okay. Ngiyazi ukuthi uthanda omunye umuntu, but at least ke Ubambe lapho-ke, yazi kanjani ibambe lapho. Mhlawumbe ngenze ngokhwapheni wakho ke. Ngiyacela. Ngikuzwa kahle ukuthi uthini. So long as ngithandana nawe nje. Ngikwenza umakhwapheni. Yini le ndaba vele kimi ufuna kimi? Because seku-right manje. Ngiyangithanda. Ngiyazi ukuthi wawungithanda, can say that. But manje, nawe uyabona nje. Like ngibelieve yonke nto. Like ukuthi siyenzeka njengamanje. Phuma khona uzokhona. Phuma ngoba ngithanda uzokhona. Ngiyacela. Ukuthi ngiyazi nawe usamthanda. Hamba, hamba. Yona into efunayo. Yona into efunayo. Hamba, phum, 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 phum. Angifuni ukuzwa. Ayini ngifuna ukuzwa lutho ngakuhamba. Hamba, hamba. Hamba, ngifuna lutho, hamba.